Yini indaba bethi abantu bangcono abantu abangakholwa kunabantu abakholwa? Yini le saying? Noma uyakuphi kuthiwa hey kungcono umuntu ongakholwa kunokholwayo. Sunday Devotion with Linda Sbiya, Mr. Magic. Sundays 6 to 10 a.m. Kasi FM. Sikhuluma lesihloko namhlanje kuseni. Engicabanga ukuthi ezabazalwane siqonde ngqo kubazalwane. Yini indaba bethi abantu bangcono abantu abangakholwa kunabantu abakholwa? Yini le saying? Noma uyakuphi kuthiwa hey kungcono umuntu ongakholwa kunokholwayo. Yini indaba kuthiwa bangcono abantu abangakholwa? Mhlawumbe athi umuntu hayi ngamane ngcono ngiboleka imali kumuntu ongakholwa, ngamane ngcono ngitshela umuntu imfihlo yami umuntu ongakholwa, ngamane ngicela umuntu lo oyiphuzelayo ohlala on Sunday ayithandazela athi bawethu sezulwini awusele imndeni wakhe inyama abe right. Lo oyenkonzo yini kukhulunywe ngathi kanje? Ngumzalwane ngakhetha uJesu ngenkosi nomsindisi 1986 Pastor Mboto labana eMzwamandla High School. Babu Gumbi the late bazi kahle kakhulu ke netimeleni sishumayele no Trevor Shays sithandazela abantu apha eNgilosi eMlazi nakwa M kwa Timothy ba 97 ninjani yaphila kodwa. Yini kuthiwa thina abazalwane akufanele asithembakalile mhlambe angathi siyahleba noma mhlambe sizakala ngabe abantu noma mhlambe singcono kakhulu noma sigezwe ngegazi lika Jesu awungisize mhlambe wena ukuyisho lento. Yini uke uyisho lento ukuthi kungcono ukukhuluma nomuntu ongakholwa kodwa futhi naye ebemkhola uNkulunkulu mhlambe sithi kungcono ukutshela umuntu into umuntu ongayisontweni umuntu ongaqhakamisa ukuthi uyikholwa athi umuntu hey kungcono loyo uyothula nento yakho lo oyidlalela nje kuthiwa angathi akabalekile ngathi uyena ongcono oyakwenza ukuthi yakhe ithule ingakhulunywa noma kanjani ke la kwiGagasi FM ngithinte usho ukuthi uthini Nathi WhatsApp number eja 0638399959 kanina eksela kwiGagasi FM ngithinte kona 0861596596 0861596596 ngo814 noma kanjani khona umfowethu oSgwili sikhuluma indaba yeworship. Why basemdumisa uJehova as an artist senze njani ngeworship ekseni la kwiGagasi FM? Khona utholakala lapha neOluntu, utholakala masibingelele ekseni kwiGagasi FM. Futhi njani? Uyaphila sisi wami? Yebo ngiyaphila futhi. Siyabonga. Usolundi kublenda Olundi? Olundi eSangonyane futhi. eSangonyane siyabonga kakhulu. Yabo lapha enkonje yakwazi enkonje? Ngiyazi kakhulu. Okay. Kunomngane wabomishi Buthelezi lapha. Uthini umbono wakho lo ndaba esikhuluma ngayo namhlanje kuseni? Usamphuthiwe kuyiqiniso yazi ukuthi abazalwane abaxoleli kunabantu abangakholwa. Umuntu ongakholwa akonithi nje umuntu ongakholwa uyakwazi ukuthi axolele kanti thina ngizoyibala nami. Yabo mina mangabe ungikhubile ngempela anginaso isikhathi sokuxolela bhuti wami. Fanele uzudlule kuphela sizoxolisa ngoba nami mhlambe mengubonile mhlawumbe ngibona ukuthi angibonile umuntu lapha angihambe ngiyoxolisa kodwa uthi njalo ukuthi uzoxolela nje yabona laba abantu abanatha ngisho abanathayo ba right kakhulu ngoba bona ngisho bethi umshayene kodwa eniyako bakwazi ukuthi bebuyisane sebephuza ndawonye kanti thina asixoleli bhuti wami. Okay mhlawumbe sitholakala yini le enza ukuthi nezabantu singakwazi ukuxolela? Yini enza ukuthi ezabantu abazalwane oba siyamthemba uJesu uyinkosi nomsindisi thethelelo igazi singaba yini indaba singaxoleli? Angazi inhliziyo bhuti angazi ukuthi ziqiniwe nje. Ngizoyibala nami bhuti wami ngisho abagangayo befake ijoyini bemeze igama lika baba uNkulunkulu kanti ngaphakathi enhlizweni zabo zimbi angazi ugcwele igazi angazi uthini kodwa nje hayi yadabada ngabantu beganga ngaphansi kweuniform yenkonzo kodwa Jehova. Okay sisithola sabonga kakhulu ekseni kwiGagasi abantu baganga ngaphansi kwejoyini yenkonzo. Yini indaba ezabazalwane singabantwana bakaNkulunkulu simthemba uNkulunkulu athi umuntu I'm safe uma ngikhuluma mangakhulumanga nomzalwane if ngikhuluma nomuntu ongakholwa ku right kabi ayi lo uyikholwa
ayi angimdingi nje lo ikholo ngoba umzalwane uvela khulume ngami and athi omunye uphakeme umzalwane mangimtshela into yami ibe siyaziwa enkonzweni I'm not safe kanti fanele ngibe safe ukuba nomzalwane othanda esithandaza naye ngibe safe nomzalwane ofastayo ngibe safe nomzalwane omthandayo uNkulunkulu why singabi safe nabazalwane esibathandayo egameni lenkosi yethu uJesu Christ egameni lenkosi ngaso sonke isikhathi simthandeni uJesu uyaphila unguNkulunkulu onamandla kodwa asifundeni ukuxolela kodwa asifundeni singabantu abamthandayo uNkulunkulu ukuthi asenzeni into ezokwenza ukuthi umuntu abe nento ethi uma ngitshele umntwana kaNkulunkulu yonke into yami ikahle uma ngitshela umfundisi akathi uLinda Sibiya kade khona la uke wakhuluma ngami uLinda Sibiya akufanele ukuthi umuntu asho kanjalo ekseni Gagasi FM Sunday devotion asiza abantu bathini kuma VNs angibingelele Mr Magic mina ke ngingu-Andile ngakandile Sibonga ngise Claremont baba into esishayayo ukuthi sesisondele ifame ukuba yikholwa noma ukuba umzalwana noma ukuba umuntu osindisiwe sekuyi-status esikhathini samanje umuntu uye enkonzweni unengqokozelo ngaphakathi kuyena bengizothi asibuyeleni amasisweni sisikhumbuleni ukuthi singobani luyini ukholo kimi ngoba kusakude phambili angibonga njani industry njani Gagasini ngizipholele la ngihlalele nani bafethu noma ngingenile nje ngisesibani ngifuna ukungena kuyona ke le umuntu okholwayo yazi umuntu okholwayo ke ukuthi uma umtshela izinkinga zakho yabonye ukuthi uma umtshela inkinga zakho akujaja abe nalokho ukujaja meqeda futhi ukujaja qede ukuthi ayohleba ngawe futhi kwabanye abangani bakhe asho ukuthi hayi busibani wenziwa no2 asimkhulekise ngiyakuzwa lokho ukuthi okay uzotshela umuntu ukuthi ngikhulekiswe kodwa ke manje ke ukuthi uyithuthekele soindaba usiyotshela usibani ke utshele bani sekuyohletshwa ke ngami ke manje kuphuzwa itiya ke manje ke ngami so nje bahleba nje abantu abakholwayo bajajana so I prefer umuntu ongakholwa mina cause vele usemaphutheni vele udlule kona udlule kulamaphutha udlule kona uya understand yabo unamaphutha ku right ukuthola umuntu onamaphutha nokuthola umuntu ongenawo nje isitalo ngoba umuntu okay angabi naye ayibone ngathi akanamaphutha ukwenze ngenye indlela yayiko lo ntathathi advantage ngalokho ukuthi yena uhamba inkonzo uyabhabhadiswa nakho konke lokho so nje hey ngeke ngincamelane umuntu olokhunja nje ungakholwa tshela impilo zami danku isikhumba lona waseMaranbridge Sunday Devotion with Linda Sibiya, Mr Magic Sundays 6 to 10 a.m.